Kanti lo mama loyo wecathulo Amanda, lo mama wecathulo yena. Why izikhala kanje icathulo zakhe? Sihlabile ama-good money. Good morning, hi DJ Vibe, hello. Slight, hi Lisa, Putu Waras, hello. Good morning, morning. You're so cute, thank you. Let's see, I'm a money. I like your bedroom eyes. My bedroom eyes, Mina. Minute hello, sawubona. Fethu siyeza ne. Oh, besithi kahlahle bengithi besithi sifuna ukubuza ukuthi size mina. Estudio nomfana. Sengikhohle yazi ngikhohle uWhatsApp izolo. Mpofu sawubona. Why are you staying? Ufuna ungisendela i-breakfast na wangibuza ukuthi ngihlala laphi. I can send my location, guys. If ufuna ukungidilivela something uzobe ukhona yini kumenzi homecoming ish angicabangi yazi bekwamele kahle but angiboni ukuthi ngizoza Nanali hi angiboni ukuthi ngizoza kwi homecoming yazi when you let me know when you want to come. Okay hey ngipha lelo cici phela lip lona leli hey sinalesa my baby girl hi Dunsani. I'm always here for the hair. Thank you. Good morning. I'm not sure. Maybe say research. Ngathi bathi kune emergency. Amakhaya akho akupase Mnambithi amakhaya wami guys. Ngiyintombazane encane nje yase 150 kwaFelubala. Mawushayisa lapha eclinic ngicela ukuhamba nawe siyodla kwamayemaye. Kwamayemaye pho. Why ungathi wena ucela ukuthi ungisendele udlala eclinic? Why kumele ukuthi ungithathe ungise kwamayemaye? Ufuna ukudla nami. Amehla agangile. Apha amehla agangile. Guys, why nina nibona izinto ezingekho? Mina nginamehla agangile mina. Anginawo amehla agangile guys. Asithemba lami ngicela ungixolele. Ama-good money angazenzani Karabo hi. Hey Saki. Anginawo guys amehla agangile. Amehla amaso every day. Nginamehla so. Ehlabini ama-good money. Ngwenya morning. Andile Snow uhlala kuphi ngizokuvakashela. Ngihlala eSoweto. Hayibo ngisacela yami ivideo khule ngizokwenzela. Kodwa ukanile cha ngigananga. Phansi Mnambithi yebo e150 kwaFelubala. Jabulo sawubona, you're staying hot. Thank you. Nihlonibene yini nozincumalo? Cha asihlobananga nozincumalo. Host hello pieces. eSoweto ePinville. Asihlobananga
kanti bathanda ukuthi ngine-personality yakhe angazi kanjani. Guys, mina kusho ukuthi ningifanisa nawo wonke umuntu. Nini ngifana noVelile, nini ngifana noAzani, angisazi. And esinoVelile sesize sibizana twin because nina nesiyafana. Mele senza ama-video together noVelile. Uyaphila kodwa sisi ngiyaphilana kanjani? Kamkhelo, hello. Ba-right abantu guys. Like kuyasebenzeka. Are you ever awake? Wow, wabona kombereko kuyabereka mo. So location for maybe for a lunch or a breakfast, I don't know. Asambe siye ekhaya nono. Ekhaya kuphi? Ekhaya kuphi? Lunch. Okay, cool. DM ngizokusendela and angidlali guys. Uyalidla yini igwinya? Yes, I do. Woza uzongilethela ngilethele la clinic. Uyazi nanokuthi ngisebenza eclinic wenza ivideo kamakoti sukumadali. I like amavideo. I did musingiyenzile guys ivideo lethi sukumadali aphithizele ntombi babone funa umakhelwane balilize bathi wangena umakude ekhaya sulani impiki philani nabhifo bengodola ngwethu phela ngamncimba ukuthi angizelungani. Okay guys, ngathi nginama-patient. How are you guys? Sanibona? Ngiyaphila njani? Okay, ngisacela i-ID. Buza nje umuntu oyi-room 13 umbambeli layi. Buza umuntu oyi-room 13 kulaba zobona nje abatwana engathi basasebancane umbambeli. Wena uzela i-sick note or uyagula ngoba phela wena sewuqala ngo-sick note, mina ngizwanga nokuthi uphethwe yini, wena sewuqala nge-sick note. So sekubukeke ngathi wena uzela i-sick note. They understand man. Yeah. Yes. Okay, ngempela wena uyagula or uzela i-sick note? Uyagula. Uqala ngo ukungenzela i-sick note. Cha, ngiyabuza bengikwenzela i-sick note ungaguli. How? So that's why ngibuza ukuthi uzela i-sick note or uyagula na? Oh. Unangaki? How old are you? Bani? I-address yakhe ithini? KG, I saw your message. Awuyazi i-address? Khani ufika ngala? Uzongena e-room 1 ungafoli line ungene straight phakathi. Mawuqede bese uye e-room 13. Okay guys, I'm sorry. Please let's talk on DM. Okay, DM KG. Angisakwazi ethu siphelele ha. Uyi room 1 uye yedwa. Angizange ngibone nalo naweni. Mloyi. Malandelwa omuhle. Kune patient.
sikhona njani? Siyaphila manje. Alright, kusazane ngiyaphila nina njani? Usebenza ekliniki yini? Yebo. Kubuhlungu ngisacela nje nimelana. Kubuhlungu kuphi? Leyo kangeke beze beyingene. Hayi ngeke bengene. Awukwazi ukuthi uthi uyagula ubhala ngo9 ufike ngo9 ekliniki. Ngo9 khani ufike. Ikliniki ivula ngo7 o'clock. Wena ufika manje. So itsiri uyaphangisa uyobhala uzoconsulta after mawuqeda because angeke beze bekusize ngale. Manje ngizomile ngifona. Mawenze njani? Manje ngizomile ngifona. Yeah. Ladelela lezi ngane. Hayi. Ama-ghost afika ngeenkathi emsebenzini. Nangu guys. Fika ngeenkathi ezikhathele ngo9. Lo mfana lo uthi uyabhala manje esikoleni. Uthi kuyena kubuhlungu la. Ngiyamtshela ngithamba ubhala fast mase uyabuya ngoba le angeke beze beyingena ukwazi ukufika ngo9 ubhala ngo9 uthi wena uze clinic ngo9 ubhala ngo9 mina ngimtshela uyanqapha athi awuqedwa hapha akathola ukuthi wakhe abuye ntana lesi sana ayo amara ayikho kakhulu yabo hawu bathandane lo sipisto sebakhulile manje ntwana bayakhula nje izolo bebe 150 ebusuku uhlala kuphi? Ngihlala eSoweto. Soweto. Content yami ngiyishaya izolo. I-content yami engiyishaya izolo. Guys, ni support i-content yami engizoyiposta. Ningayithathi ngenhliziyo. Support intombazane. Sisayilindile leyo content. Khululekani. Yes, hi guys, hi. Khululekani. I miss you too, Mkhwanasi. Mamkhwanasi. Smile unjani. Guys, phela nina ngithe izolo nivumelene nami nathi ebuhleni nasebini niyohlezi nami ngiposta ngi1 ngiposta nginomunye umuntu niyohlezi like so ipromise engenzele yona le hayi ukuthi bese sengiposta nyana nomuntu bese nina seniyaqala ngisa like the way mengi1 siya like nanoma ngabe kuthiwa ngiposta ayisho nina nithanda mina nikhohle umuntu esicela nithanda mina ngisho yes sengiyesaba mina the way imenyezelwa ngakhona le content usuka sambe we content hayi sizwe awusuka umusha i360 lapha imhlola yami webongs imhlola yami ngisukume nje ngiround nje hayi usana ukudlala ngami kumnandi kuba ubongs hey unokushayisa nje abantu i360 ngonakele lutho. Talk to my hand. Amen. You can't be pissed about that. That's Koquleka iguli sengirounda. Azingiboni nokungibona iguli. Nazi ngale mina ngingalani. So yeah. Isiqede siphuma kwa room 15. Lo mama lo ngathi. What's the dose? Kulayiti akhona kubani. Okay. Late kushisa ntwana. Ngangena la bekushisa enye into. Kulayiti akhona bekushisa ulayiti umoya oshisayo bekubanda. Kulayiti bandayo. Uhamba newenda akafuya. 34 35 yini leyo tebuko manje.
Yini leyo? Guys, ngiyabuya nekhona ivideo abangisendele yona ngifuna ukuyoyibukela. Ngizobuya ngo-9:30. Ngizophinde ngibe live ngo-9:30 ne. Khona ivideo engifuna ukuyoyi-check-a manje abaqeda ukungisendela yona. So kubona ngo-9:30 nge-OK sharp. Bangilolela ya-requestile ukuthi ngiqale ngibuke ukuthi uba lapho. Hello, Uthisa kanti le. Ngiyabuya manje.